Incwadi eya eyakwami amanje. Sawubona wena omuhle. Yimi. Ngiyakuthanda. Ngiyaziqhenya ngokuthi ngakho konke sesikhona lapha simi sizilwele sizilwele ngokwethu futhi sinqobe. Uyamangaza. Siyamangalisa. Izifundo zempilo ziye zasivivinya usuku nosuku ngaphandle kwalapho kungenzeka ukuthi sasifuna ukunikela ngazo ngezinye izikhathi. Ngiyaziqhenya ngathi ukuthi sikhethe ukuzilwela ngothando. Kwezinye izikhathi kwakukhona njengoba sasiyinhloso, kodwa ekugcineni sabona ukuthi uNkulunkulu wayesikhombisa ngezifundo esikudingayo ukuze sizenze ukuze sinqume empilweni. Nsuku zonke sivuka futhi senza izinto. Nsuku zonke siyavuka futhi senza izinto zenzeke. Manje sesiyazi ukuthi ukukhala akusona uphawu lobuthakathaka nokuthi mangabe ungakhiphi lokhu okungaphakathi kwakho kwenza ukulimaza kakhulu kunokuhle. Ngemuva kokuthi sikhale kahle, siyavuka sibhekane nezinto. Kwathatha isikhashana ukubhidliza isidonga esazakhela ukuvikela thina, kodwa sibona manje ukuthi lezo zidonga zazivimba ukukhanya nezinto esikufanele sikujabulele. Ngiyabonga ngokuqhubeka ngokuvuka ngokukholelwa ekukhanyeni kwethu ngisho nalapho bekumnyama. Ukuthi ubumnyama basiholela ekukhanyisweni kwethu ngakho-ke nathi sibonga leso sikhathi. Ngiyabonga ngokukhanyisa ukukhanya kwethu manje futhi ukunganciphisi ukukhanya kwethu ukwenza abanye bazizwe bekhululekile. Ngiyabonga ngokubona ukuthi uma ukukhanya kwakho kukhanya kakhulu kwabanye, kufanele bathole izibuko ezikhundleni ngoba lokho akukubi kuwe. Ngiyabonga ngokukhetha wena. Ngiyabonga ngokukhetha thina. Ngiyabonga ngokubhekana nezinto manje ezikhundleni sokubaleka noma ukuzigwema njengoba kungakhululeki futhi zinselele njengoba zinjalo. Ngiyabonga ngokwenza okudinga ukwenziwa ngathi ekugcineni siphile esikhundleni sokuba semode yokusinda ngaso sonke isikhathi. Akukephuzi kakhulu ukuqala. Lento yempilo iluhambo, ngakho-ke zonke izinyathelo esizithatha zisiphulukisa kakhulu. Akuwona umjaho. Ngiyabonga ngokuzithethelela kukho konke okwenzile lapho ungazi noma yini engcono futhi uthethelele abanye. Ukuthethelela kuvule iminyango emihle ezimpilweni zethu. Sihle ngaphakathi nangaphandle. Umuhle ngaphakathi nangaphandle. Sibahle ngaphakathi nangaphandle. Ngiyabonga ukuthi ekugcineni wabona ukuthi awudingi ukuqinisekiswa kunoma ngubani kodwa ngokwakho. Siyabonga, siyabonga ukuzibeka kuqala ngoba yile ndlela esinganquma futhi sikhonze abanye ngokuzinikela okokuqala. Ngoba asinakunika lokho esinganako ngokwethu. Ngiyabonga ngokuzithanda ngokuphelele. Ngiyabonga ngokusithanda ngokujulile. Ngiyabonga ngokwenza umsebenzi ngisho noma ungazizwa sengathi ungakwenza ngoba ukhethe ukukuthanda kakhulu usuku ngalunye. Siyabonga ngokufunda ukuthi ungazibhekela kanjani imicele ngathi noma ngabe kungelula ngoba ufuna ukusiza abanye. Ngiyabonga ukusetha imicele futhi ungavumeli abantu ukuba bakuhambele phezulu kwakho ngegama lokuthi ungumuntu omuhle onenhliziyo enhle. Ngiyabonga ngokubona ukuthi akukhona ukuthi awukwazi ukufundisa intsha endala amanqinga amasha, kodwa kunalokho uma intsha izimisele ukufunda amanqinga amasha, kungenzeka. Ukwenzile. Sikwenzile. Futhi uqhubeka ngokwenza njalo. Siyabonga ngokukhetha ukuzithanda esikhundleni sokufuna omunye umuntu ukukuthanda yonke indawo okukuzungezile. Ngiyabonga ngokuqina nokuqaphela ukuthi ufanelekile futhi ufanele uthando futhi zonke izinto ezinhle njengawe. Ngiyabonga ngokwenza umsebenzi ukuze ubuyele esiphatheni kwakho kwangempela ngisho nangepropaganda. Bazamile kodwa saphumelela. Ngiyabonga ngokubheka ngaphakathi esikhundleni sokubheka ngaphandle kwakho noma ukhethe ukudlala isisulu futhi usole abanye. Ngiyabonga ngokukhetha ngobuhlakani esihlanganyela nabo amandla ethu manje. Ngiyabonga ngokusimisa. Siyabonga ngokukhetha ukuhamba ngendlela ezwa kahle ngathi noma ngabe abantu basehamba futhi benza uzizwe ukhathazekile ngokukhetha okuthile okuhlukile. Umgwaqo ubelokhu unesizungu, kodwa asikaze sisodwa. Asikaze futhi ngeke sibe njalo. Ngiyabonga ngokuqina nokuthi qha ngenkathi abanye abantu bebafuna ukuthi uvume ukubajabulisa. Ngiyabonga ngokuba khona kuzo zonke izinqaba njengoba siqhubeka sikhula. Kwangathi singaqhubeka ngokwenza ingxenye yethu. Ngiyabonga ngokukholelwa futhi ngithembele kuwe kanye nenqubo. Ngiyabonga ngokuzilalela. Ngiyabonga ngokukhumbula. Wanele. Wanele. Wanele noma ngabe abanye bafuna uzizwe ngenye indlela. Ngiyabonga ngokuba nguwe. Ngiyabonga ngokukhulisa isikhumba esimnyama futhi sisale sithambile. Ngiyabonga ngokukhetha ukuthula esikhundleni sokujabulisa idrama. Ngiyabonga ngokwamukela ngokwakho futhi ngokuqhubekayo ukusebenza ngokuba ngcono nsuku zonke. Ngiyabonga ngokukhetha injabulo ngokungavumeli isiphithiphithi ukuba sigwinye. Ngiyabonga ngokuba ngokholo nokholelwa kithi. Ngiyabonga ngokuyeka lokho obekusiqina sehle futhi kungasekho ukusisebenzela ngosuku oluhle. Nsuku zonke siyavuka. Ngiyabonga ngokukhumbula ukubaluleka kwakho. Ngiyabonga ngokukhumbula ukubaluleka kwethu. Ngiyabonga ngokunamathela emgomweni ngisho nalapho abanye bazama ukukususa endleleni ngokukutshela ukuthi uzohluleka. Uyamangaza. Siyamangalisa. Masiqhubeke simangalise futhi sihlale sithembekile kithi. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyaziqhenya ngawe. Ngiyaziqhenya ngathi. Ngothando, mina.